Abantu abaningi ke bake babe nokukhala bathi izinto zesintu zimosha imali. Kodwa uma babheke emasontweni bakhipha 10% benikela emiholweni yabo. Mawubala yonke leyo mali unikela kusukela ekuqaleni konyaka kuze kophela unyaka unikela u10%. Mawubheka ngeke wakwazi ukuthi uthenge imbuzi eyodwa ngonyaka. Wenza into ethile kufanele ukuthi uyenze ekhaya. Mazibuya ngokwasethongweni ekuyilona elikuphakelayo uyakhononda wena ukuthi ngeke ukwazi ukuyenza leyo nto. Kodwa makuthiwa hamba onikelela umfundisi ekungeyena okunikeza lento osukunayo uyakwazi ukuthi uyekhona ukukhipha u10%. Ihabushele lezi hamathanga lintombi habushele lezi hamathanga lintombi we. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha sishaka kashaka ngemanzi ngiyesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiphinde nginibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lomfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ukuthi usanda kusijoyina ngumlekeleli umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga kaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo bafowethu ngaso sonke isikhathi ukuthi njenganempunga yesintu ngifike la kwi-channel yethu ehlabahlosile nekuyi-channel ehamba phambili umhlaba wonke jikelele. Angisabike mina ukusho lokho ngiyimpunga yesintu ngoba sifundisa izinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Namuhla bafowethu ngifisa ukuzochaza ukuthi siyini isintu. Abantu abaningi bajwayele ukushaya bathi impunga yesintu. Siyafisa ukuthi ukusitshele kabanzi ukuthi isintu siyini. Iningi ke bafowethu labantu abake bashaye bebuza ukuthi isintu siyini befisa ukucaciseleka njalo njalo. Abantu labo thola ukuthi abakholelwa kusona isintu. Iningi labo lisindisiwe. Baningi ke abantu abasindisiwe bafowethu ababukelayo la kwimpunga yesintu TV. Engike ngibameme nje ngithi abake bafike bazobuka balalele bese bayazifuna bona ukuthi ngempela lento esikhuluma ngayo kungabe mhlamba ibathinti yini. Bake bashayeka abanye bathi impunga yesintu. Cha, mina ngikwazile ukuthi ngibuke lapha kwimpunga yesintu TV ngabe sengibona ukuthi ezinye zezinto ziyangithinta kodwa manje anginayo indlela yokwazi ukuthi ngizilungise ngoba ekhaya okanye phakathi komuzi mina engizalelwe kuwona akukaze kwenziwe lutho. Abanye futhi bayafona bathi impunga yesintu sike siyibuke imfanekiso eqoshiwe kwi-channel yakho kodwa manje mina ngisayibuki ngoba ngivele ngibe namaphupho engibona ukuthi lamaphupho lawa ayinkinga afuna ukungibuyisela kulento esengayibalekela. Siyini ke bafowethu isintu bafowethu singasichaza ngendlela eziningi sabantu mhlambe kungana ngobuciko ukuthi umuntu uyiciko kangakanani. Kodwa ke mina njenganempunga yesintu isintu bafowethu ngeke ngisichaze njenganento ewumgogodla wempilo yomuntu ompisholo ophila phansi komthunzi welanga. Noma ngabe ubani nje bafowethu uma kuuthi uyazazi ukuthi umpisholo isintu siyinto ewumgogodla wempilo yakho. Isikhathi ke bafowethu esiphila kusona nasemhlabeni esiphila kuona mina ngiyawuthanda kakhulu umhlaba ngoba uyakwazi ukuthi umuntu umdedele ukuthi akwazi ukuthi azikhethele leyo nto ayifunayo. Indlela nje zimbili, kukhona indlela eyale nendlela eyale. Indlela yokuqala indlela eyaboka sintu. Indlela yesibili ayiboka sintu kodwa iyaboka amathanda. Abantu abaningi ke bafowethu bayakwazi ukuzithathela izinqumo bona. Uthola ukuthi umuntu uzozikhethela yena ukuthi isintu yena akasilandeli. Alibibikho ke futhi icala kuyena kodwa ngokwasethongweni kuba khona ukulengiseleka okuthi wena njengoba usilahla isintu uzokwazi kodwa kusasa ukuthi isintu siyini. Isintu sumgogodla wempilo yakho.
Njengoba ngishilo-ke ngimpunga yesintu ukuthi isintu sumgogodla wempilo yomuntu. Noma ngaze kuthiwa umuntu silahlile yena isintu uzikhethele yena okuwukuthi isintu akasilandeli. Kodwa isintu sona asikaze singamlahla umuntu. Sihlala simkhumbuza ngaso sonke isikhathi ukuthi yela ukhumbule phela ukuthi wena umpisholo. Njengoba umpisholo nje ungekho mhlophe, isintu sona siyakudinga. Nawe uyadinga ukuthi isintu silandele. Okuke kube buhlungu kakhulu-ke bafowethu ukubona abazali bengane. Lento ngizokhuluma ngayo ngoba mina njenganempunga yesintu baningi abantu abake bafike kumina uthola ukuthi bahlukumezekile. Izinto zabo zithulile, zibophile, zithe. Sithi masixoxa indaba naye umuntu uthole ukuthi ngempela lo muntu lo kufanele ukuthi ahambe ekhaya ayoba nesimo sokucelelwa. Mpunga yesintu ukuthatha konke lokho ngoba phela wena awuyena umuntu odonsa umoya. Umuntu ngenkathi efika kumina, umuntu ufika khuluma amaphupha awaphupha ebusuku. Bese sibuka wona lo maphupha ukuthi cha wena indaba kuwena ekhalelekayo nayi. Kufanele ukuthi uhambe uye kini. Kube khona isimo sempepho ezoshiswa, kusondele emsamo, ucelelwe ngokwasethongweni ukuze izinto zakho zikwazi ukuthi zichume. Inkinga ke nabazali bafowethu uthola ukuthi manje bona sebesindisiwe. Uthola ukuthi bona babikwa emsamo. Kodwa izingane zabo abasazibiki. Uthola ukuthi bona bacelelwe emsamo. Izingane zabo abasaziceleli. Uthola ukuthi ingane isifundile yaqeda yagogoda euniversity. Kodwa umsebenzi akawutholi umuntu. Sekuvimbe nje manje insindiso isiwudonga. Akasafuni manje umuntu ukuthi manje enzeni na? Enza izinto zesintu. Angithi manje lento usuyayibona ukuthi isiya lapha ekutheni isintu siwumgogodla wempilo yomuntu. Noma wena ungasilahla isintu, ushiye uthi wena ukholelwa kusona futhi wena usigcina isintu. Kodwa sona isintu sihamba sikufune size sikuthole ukuze ukwazi ukuthi usilandele. Nawe ngisho njalo ukuthi uma kungagcinwe ezinye zezinto zesintu ucelelwe ethongweni, izinto zakho zokwazi ukuthi zilunge zihambe kahle. Kunamuhla bafethu kukhona umuntu othola ukuthi unokugula okumphethe, kanti okugula kugona kwakhe. Yina walahla izinto zesintu, walahla nase isintu uqobo. Kodwa manje ngesimo sokuthi lezi zinto lezi ezimphethe uyahamba ekodokotela angelapheki. Sekufuna manje lento ayibuke ngokwesintu. Okuwukuthi ngokwesintu-ke manje ngabe ngempela ayikho yini into engishayayo. Uyabona futhi nalapho ukuthi isintu ngempela siwumgogodla wempilo yomuntu. Ukuze lempilo yakho wena njenganomuntu ikwazi ukuthi ihambe kahle. Usudinga manje ukuthi-ke manje wenze lento ethile ekhalelekayo kumuntu othile okwembethe wena. Uyabona manje ukuthi ngempela impilo yakho kuzikwazi ukuthi iye phambili. Indaba inalesintu kufanele ukuthi ugcine sona. Usilahlile wena isintu. Kodwa sona sikulahli. Sihlala ngaso sonke isikhathi sikukhumbuza ukuthi wena ufanele ukuphila ngami. Mina njenganesintu ngifanele ukuphila kuwena. Ingakho-ke uyothi noma ubhekene nenkinga bese sona sikukhumbuza ukuthi uma uzogcina okuthile okuthinta sona isintu, into zakho zizokwazi ukuthi ziye phambili. Iba buhlungu kakhulu-ke lento bafowethu uthola ukuthi umuntu manje usiyafisa ukuthi azenze izinto, uthola ukuthi izinto seziyakhaleleka. Kodwa manje akasazi ukuthi uzoqalaphi agcine kuphi. Behlezi mina bafowethu bengifonela umuntu athi impunga yesintu thina ekhaya, abazali ekhaya sakhula kungenziwa lutho. Kodwa manje ngitheme ngihamba ngathola ukuthi kukhona izinto ekufanele ukuthi ngizenze. Abazali bami sebehambile manje emhlabeni, ibone sebebuya manje bafuna sibenzele izinto. Asazi ukuthi sizobenzela kanjani. Namuhla-ke bafowethu into engifisa ukuyisho ngimpunga yesintu ukuthi uma wakhula kini izinto zesintu zenziwa. Musu ukusilahla isintu. Noma ngaze kuthiwa usufunde kangakanani, noma ngaze kuthiwa usunemali kangakanani. Musu ukusilahla isintu ngoba sizokufuna sikuthole ukuthi sona ekugcineni sigcine. Uma nje wazi ukuthi kini wakhuliswa ngaso isintu, kubalekile ukuthi uhloniphe, usigcine, usilandele futhi. Ngoba uma uzokushintsha konke lokho wena, uyoba nenkinga ngoba khona izinto ezokhaleleka ukuthi uzilungise ngokwasekhaya. Bese wena uyehluleka ukuthi uzilungise ngoba wena usakholelwa kusona. Bese izinto zakho ziyaphenduka. Nakuba kungeve ukuthi-ke ezakho wena gaqa lakho. Into eyinkinga-ke ngethongo. Liyakushaya wena kodwa likushaye ngezingane.
Uthola ukuthi izingane zakho manje zodonsa kanzima, zidonse kanzima kanti ithongo seliyakushaya ngokuthi wena awuzange uzenze izinto ekwakufanele ukuthi uzenze. Abantu abaningi ke bake babe nokukhala bathi izinto zesintu zimosha imali. Kodwa uma babheke emasontweni bakhipha 10% benikela emholweni yabo. Mawubala yonke leyo mali unikela kusukela ekuqaleni konyaka kuze kophela unyaka unikela u10%. Mawubheka ngeke wakwazi ukuthi uthenge imbuzi eyodwa ngonyaka. Wenza into ethile kufanele ukuthi uyenze ekhaya. Mazibuya ngokwasethongweni ekuyilona elikuphakelayo uyakhononda wena ukuthi ngeke ukwazi ukuyenza leyo nto. Kodwa makuthiwa hamba onikelela umfundisi ekungeyena okunikeza lento osukunayo uyakwazi ukuthi uyekhona ukukhipha u10%. Izona zonke izinto bafethu kufanele ukuthi sizibheke lezo sizicubungule. Singagcini ngokukhala sithi lento yokuhlaba imosha imali njalo njalo. Leyo mali osukunayo usukuyiphiwe yibona abantu abadala. Ayikho into onayo wena kweyakho. Ngake ngakucacisa ngelinye ilanga ukuthi ngisho izingane onazo akuzona zakho kodwa ezethongo. Yingakho kubalekile ukuthi ngelinye ilanga usondele emsamo uguqu bonke izingane uthi ngiyabonga ukuthi nenangiphi izingane ngoba kuzona zakho. Kanjalo nemali onayo ukuthi wena ukholele esintwini ithongo lona liyakholelwa kuwena ngoba wena uyingane yalo. Yingakho lukupha bese wena uyalethuka wena uthola ukuthi manje awulenzeli izinto. Kodwa uyahamba uyesontweni ufike uyonikela o10%. Kodwa makufanele ukuthi ihlaba uphakelele lona ithongo lihle awukwenzi konke lokho. Isintu ke bafowethu yinto ewumgogodla wempilo zethu thina abantu abampisholo. Noma ungasilahla isintu kodwa sona ngeke sakulahla isintu. So kufuna size sikuthole ngoba vele usekelwe isona isintu. Angageqika amagula bafowethu zitholeleni incwadi esizilobayo. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks. Uma useThekwini uyazithola ku West Street, uma useMaritzburg uyazithola lapha kuLong Market. Kanti uma ukude nale ndawo siyakwazi ukuthi sizithumele kuwena zifike eqathatha. Ikhona njalo nencwadi engisanda kuyikhipha esihloko sithi uyokhuluza ukhokhobe ekuyincwadi eyisikhuthaza amazwi sabantu abasha. Leyo ncwadi ke bafowethu sizofika la sizoyethula nje ngokusemthethweni nginisikele izihloko zayo niyibone ukuthi inone kangakanani. Ake sithi ke nje impunga Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wafika inyoni yahlala phezu kwathi. Wafika inyoni yahlala phezu kwathi.